Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubekwa ukuthi kusuke isidumo oqhuma isibhamu emhlanganweni wokukhetha ubuholi be-Action SA ku-Ward 25 ngaphansi kumasipala waseThekwini. Nginimekelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwe Media. Igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda, ungangibiza intatheli ka-YouTube. Kusuke isidumo oqhuma isibhamu emhlanganweni wokukhetha ubuholi be-Action SA ku-Ward 25 kumasipala waseThekwini. Umhlangano obuhanjelwe abaholi be-Action SA uMnumzane Herman Mashaba nowaKwaZulu Natal uMnumzane Zwakele Mncango uchithiwe emva kokuba kugasela umuntu ofike waqhumisa isibhamu washaya abebehambele umhlangano ngesanda. Umhlangano obubanjelwe ku-Kennedy Road ngesonto kube umaye ngesikhathi kugasela umsolo ofike wasongela abebehambele umhlangano maqede waqhumisa isibhamu emoyeni. Kuthe umaye banjwa wabe esekudonsa isando walimaza abebehambele umhlangano. Kubikwa ukuthi umsolo ufike waqhumisa isibhamu kwaze kwaba kathathu. Emva kokuphuca isibhamu umsolo uvele wadonsa isando maqede washaya kwasana obekuphambi kwakhe. Lo msolo ugcine boshiwe kanti ke kubeka ukuthi uvele namhlanje enkantolo. Umncango uthe amalungu e-Action SA yakwazile ukuphuca umsolo isibhamu. Uqhube wathi udubula amahlandla amaningi ngenhlanhla leyo amalungu eqembu akwazile ukumbamba mphoca isibhamu. Uqhube wathi sibonga ubuhlakani nesibindi samalungu eqembu ukucabanga ngokusheshsha kwamalungu kuba bamphuce isibhamu ukuze kungadaleki inhlekelele enkulu njengoba ekwazile ukusheshsha aphuce isibhamu umsolo. Uqhube wathi umsolo udluliselwe emaphoyiseni ase-Sydenham kanti ke amaphoyisa asitshela ukuthi umsolwa uzovela enkantolo ngolesibili esho namhlanje. Sizobe sikhona enkantolo lapho sinxusa ukuba umsolwa anganikezwa ibail. Uthe kuphoqelekile ukuba umhlangano hoxe njengoba bese ukhona namalungu eqembu abeselimele kabuhlungwana. Ngokucabangela isimo sokuphepha samalungu eqembu noMashaba sithathe isinqumo esinzima sokuba sihoxise umhlangano. Elinye ilungu leqembu lilimale kanzima ngesikhathi kusuka isidumo kuchaza Mncango. Ukhulumela amaphoyisa kwaZulu Natal uConstable Thenjiswa Ngcoba kazange aphendula imibuzo abuzwe yona elinye lamaphephandaba. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene ezikoleni zokuxhumana ngaso lesigameko esibashiye beshaqeke kakhulu. Bafethu ke mina njengentathela YouTube sengayidede indawo ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho khona lapha kuyi-comment section ngalolo daba. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.